UQuality Biyela odume ngokuthi uQuality oney'nto zakhe ubaba kaMelizwe ulawulani ugqugquzela ukuphanda ey'nsizweni lezi ezingasebenzi uthi impela abayeke ukuvuka ngo-11 ekuseni bese belokhu bethandaza bethi imithandazo yabo izophendulwa uNkulunkulu bese bethola imisebenzi. Abavuke ngo-7 ekuseni njengabantu abayosebenza beyophanda. Mawuliphanda vuka uyozama mani. Mawuliphanda vuka ngathi emsebenzini uvuke ngo-8 uvuke ngo-7. Vuka uyozama mawuliphanda. Manje nina nivele nivuke ngo-11 nithandaza nithi uNkulunkulu uzobona niliba lokuqabulana amaqolo lapho yabona niyoze nife ningamatsahe egcineni ngizogcina sengikhipha ithimba ngithi manifika nje nimshaya nimweda nimbuze bebuyimalini ukutshela ukuphuza ngoba nina nibabhizi niqabulana amaqolo kuthi ntambama seniyaphuma nizofuna ukuba o-cameraman kuthini